Akasayi nasenkonzweni wesifazane wakwahlomo endlini emandeni osola umfundisi wakhe ebandleni laseZayoni ngokumeshela zayamthumela iy'thombe somphambili zama laphana kumyanga ukuthi bayocansini. Wey'ngane zakwethu, ake ngiphinde futhi nginibingelele nginamukele kule channel ehamba phambili i-Red Inkeza watike lami igama ngiveza ngintuthuko ngakhumalo bathi lasibona amagumede umuntu usemusha la ekhaya ngizocela ngisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona kukhulu kunakho konke. Bafethu, inkosana nobuhle magwazo neminyaka ewu-30 uthi umfundisi Jabulani Zungu obuye aziwe ngomzimelo bengamnika ithuba ngamagama okucela uthando. Uthe usuke wathumela isithombe somphambili wakhe emgabisele laphana. Ngihlukumezekile kakhulu ngoba le ndaba igcine ingiqhatha nonkosikazi wakhe engisola ngokujola nendoda yakhe. Ngayibika indaba ebandleni kodwa bangayisukumela. Mina ngimbuka njengobaba njengoba umfundisi kodwa ngamangalo uma sengithumelela izinto ezifana nalezo. Uthe usuke wangixosha ebandleni wangikhipha naseqoqweni le-WhatsApp ngoba nganqaba ukuthi ngilale naye ngaze ngamceba. Kusho yena lapha isolo ezilanga ngesonto lenazo zonke iy'ngxoxo phakathi kwamfundisi nalo wesifazane ngisho nesithombe senduku uqobe asithumele encenga ukuthi kuyiwo ocansini. Umfundisi Zungu umzimele ethinto laphana uvumile ukuthi uyayazi le ntokazi wathi kodwa udaba lwabika laphana kumbhishobhi wakhuza udaba elokweshela laphana. Ngangimeshela nje kuphela kanti kuyicala yena ukweshela kubuzana laphana umzimela. Uthe usuke yena wakhombisa umkami zonke izinto ubezama ukubhedliza umuzi wami futhi ngiyasola uyasetshenziswa ukubulala ibantu. Usefuna kwenzekeni ngoba eze emaphepheni kubuza umfundisi uZungu. Echaza udaba uZungu uthi akulona iqiniso ukuthi umZalwane waxoshwa ebandleni kodwa kwavela umbono ukuthi ayokhonza kwelinye igatsha ngoba ngeke basabukana kahle nonkosikazi kamfundisi emuva kwengxabano eyababeke bebe nabo lapha. Uthe kamuva nje ubesebona umZalwane ephansi phezulu nomunye umfundisi ongazi ukuthi bebezama ukwenzani okungenzeka ukuthi usola ukuthi bahlangane ngokuyisa ibandla lakhe. Bafethu, izona ndaba esiniphathe zona namhlanje kwezisenkenzeni. Ngicela ukuthi laphana ku-comment nifike ndluliseni imbono ngalolu daba. Uzona indaba ehamba phambili. Ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku olumnandi. Nginithanda.